ukuthi Jesu Kristu inkosi yethu dunyisa ziyophuma inkonzo. Sisho nje ukuthi yena uyinkosi. Amen bazalwane. Isithumile inkonzo kuJesu Kristu inkosi nale igcekeni. Sixoxa sikhawulana. Amen bazalwane. Sibonelana uJesu Kristu inkosi. Haleluya bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu akangisize ngenze nje lokho ekuthiwa ngizokwenza egameni likaJesu. Ngiyabingelela baba umpostoli, umama umpostoli. Egameni likaJesu Kristu inkosi. Angazi-ke noma bakhona abazalwane abahamba nabo, angibonanga egameni lenkosi. Uma bekhona ngiyababingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bingelela obaba bonke. Haleluya. Haleluya. Hey, ngiyacabanga ukuthi nje ubaba uMdunge bezizwa beqinile idolo namhlanje. Babona ubani bangadelile egameni lenkosi uJesu. Sithi uJesu Kristu inkosi bobaba. Sibingelele omama bonke abakhona egameni lenkosi yethu Jesu. Sithi Jesu Kristu inkosi komama nabantu abasha abakhona phakathi kwethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani nonke bazalwane nabantwana abancane bakaSunday School. uJesu Kristu inkosi ingxenye bayibekile futhi yebandla abantwana egameni likaJesu. Ngithi mangidla bazalwane ufakazeni ngidle ngishola bazalwane bakaSunday School. Manje bayinto enkulu nje enhlizweni abazalwane baseSunday School ezothi nje ngiyambonga uJesu engigcinile. Ethi nje ngibonga ukugcina uJesu umntwana ahambe ehlala phansi. Ngizwe ukudla nje mina lokho bazalwane. Ngizwe ukuthi nje ikhona izingane ezazuthi zigcinwe uNkulunkulu, izingane zazabazali bazo nje. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizonamukela bazalwane egameni lebandla iGreytown branch. Bazalwane siyanamukela nonke. Sithi sizolweni nisekhaya futhi nisekhaya nje. Nisekhaya egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Akazi ngibona ngathi haleluya. Kodwa ngizocela abazalwane abaqalayo ukuthi babe nathi la ngesikhathi sokufakaza nje-ke abazuniwe bezoniwa umsi umphathi wohlelo nje badeze ukuzisho ngomzala nje ngubani umntwana kaNkulunkulu ngubani isona lethize umntwana kaNkulunkulu. Ngoba yilokho sithi siyamthanda bangcwele. Sijabule kakhulu enhliziyweni yethu sibona abazali bethu egameni lenkosi uJesu. Sihlala nabo yebo ekhaya lezi. Kodwa mase sibabona inyama siyajabula bangcwele. Siyajabula uma sibonana sonke. Nesingakaze sibabone bahleli siyajabula siyanithanda bazalwane sizolweni nisekhaya. Izwi bazalwane uNkulunkulu angiphe lona ngilinikeze yena ngempela ngazanga nani ngoba uvele walisho nje kwanephimbo lilishoyo ngilele ngesikhathi ngiphaphama njengombono. Mina umbono ufika kanjalo bazalwane uvele ngiphaphame ngaleso sikhathi uthi damu umhlobo kade ngilele ezwini. Amen. Lifike kanjalo-ke nje kwathiwa nje Isaya 2 verse 9, 10 no-10. Cela umzalwane angisize. Ayazi abazalwane banekhaya nginenkinga yamehlo kakhulu. Amehlo ami awavumi ukubona. Ngisebenzise ifoni kodwa kuye-ke kwesinye isikhathi sengathi kungayihloniphi inkonzo kaNkulunkulu. Kodwa nje manje ngenxa ukuthi iyakhanya ifoni yona engibona kuyona. Ngizocela ngoba kunamhlanje ngicela kube khona umzalwane ofundelayo u-Isaya chapter 2 verse 9 no-10 egameni lenkosi uJesu. Kepha abantu bayakufoliswa namadoda ayakuthotshiswa abayikuthethelelwa. Ngena edwaleni ucashe othulini ngokwesabeka kaJehova nangodumo lobukhosi bakhe. Amen. Ngicela uphinde ivesi 9 iqala bese ngikhuluma ngayo egameni lenkosi ngendlela ohamboleke ngayo. Kepha abantu bayakufoliswa namadoda ayakuthotshiswa abayikuthethelelwa. Ungithelele ilizwi uNkulunkulu bazalwane ukuthi ngimukele ngayo. Angazi ngakho aphathelene namukela. Kodwa lona uNkulunkulu angiphelele ngoba bengingale ngicele uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngicela ulambuke. Ukuthi sivikelethi senze ulambukiso ufuna ubingelele ngala bazalwane wangiphalelizwe. Amen. Ukuthi abantu bayakufoliswa
kusezisikhathi bazalwane lasizohweliswa khona phambi kaNkulunkulu namadoda athotshiswe. Ngabuka lento lokuthi bakuthiwa amadoda athotshiswe. Siyambonga uNkulunkulu bakhona amadoda athotshiswe manje. Kungakafiki isikhathi sokuhweliswa kwabantu bonke phambi kaNkulunkulu. Akhona amadoda asethothisiwe ahambe emhlabeni esaba uNkulunkulu. Kodwa kuza leso sikhathi labo bonke abaqinileyo abawuqotho abangafuni ukuthoba abangafuni ukugoba phambi kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usize isikhathi lapho bezofuna bonke abantu phambi kaNkulunkulu amadoda athotshiswe. Angazi-ke bazalwane noma iwuqotho mayisizogoba ngenkani iyaqephuka. Kukhona abantu abasazoyiqephuka bazalwane befike esikhathini sokuthotshiswa uNkulunkulu bazalwane. Kodwa nje ukuthi akona amadoda kuphela anembazalwane, kukhona nabesifazane abaqiniswa kwamadoda aqinile. Ngathi uNkulunkulu akasilekelela siyibandla lakhe. Lento senginibingelela ngalo ngicela ufundele uverse 10 please. Ngena edwaleni uqashe othulini ngokwesabeka kaJehova nangodumo lobukhosi bakhe. Singakafiki leso sikhathi bazalwane sokuhloliswa kwabantu ukuthathiswa kwabantu yonto ibizosisiza ngethina bazalwane ukushuthekeka edwaleni. And uNkulunkulu ngiyasingena akathi ngiyakufaka uthi ngena uyakuyaletha ngena. UNkulunkulu akangena edwaleni bazalwane akangena nakulolu suku ngenxa yokusabeka kaJehova. Akekho oyomele uNkulunkulu bazalwane bakushaya lesikhathi akhuluma ngaso ngesinayo. Ngakho-ke bazalwane ngaleyo mazwi ngiyakubingelela egameni leNkosi uJesu. Siyamthokozela lonke bazalwane uJesu Kristu inkosi.